Ngithanda ukunibingelela nonke ezindaweni zonke lapho enibheka khona lenkulumo enginilethela yona. Enhlizweni yami namhlanje ngiyafisa ukuthi ngikhulume kancane maqondana nezempilo kumuntu wesilisa, men's health. Sizathu esenza lokho ukuthi ngiqaphelile kakhulu ukuthi esikhathini esiningi thina njengabantu besilisa ezempilo asizigqizi iqakala. Kunezathu eziningi ke ezibangela lokho. Asisibo abantu abathandayo nokuya kodokotela noma emitholampilo. Iningi lethu lokho likwenza ngenxa yokuthi sakhuliswa kusukela sisengabafana satshelwa ukuthi indoda umuntu strong, indoda umuntu onamandla, indoda akulindelekile ukuthi itholakale intengentenge. Kodwa iqiniso ukuthi nakuba siyabantu besilisa, nakuba singamadoda, singabantu. Imizimba yethu le at some point iyagula noma iyaba buthakathaka ngenxa yezathu eziningi ezihlukene. Abantu abaningi besilisa asivamile nokuya kuma check up nje singaguli siyozihlola, okuze kuthi futhi kube yinto leyo esiqhenya ngayo, sihambe sitshela nabanye ukuthi selokhu ngikhona, selokhu ngazalwa, njengoba ngikhona nje angikaze ngize ngigula, angikaze ngize ngiye kadokotela. Kodwa ke bengifuna ukuletha lokhu ukuthi izinsuku esiphila kuzo azisafani nezayizolo. Abazali bethu, omkhulu bethu, okhokho bethu, impilo babayiphila ihlukile kuneyethu. Hlobo lokudla akade bekudla, indlela akade besebenza ngayo ibibagcina besempilweni. Unfortunately, iningi lethu hlobo lokudla esikudlayo nemsebenzi sisebenzayo, sisebenza sihleli phansi, sishayela izimoto sihleli phansi, asilitholi nethuba lokuzivocavoca. Lokho okwenza ukuthi izifo eziningi sisingene emzimbeni yethu. Ngiyafisa ke kafishane baholi bami ukuthi sibheke izwi lenkosi, ngoba njengomfundisi wezwi lenkosi angikwazi ukukhuluma ngiqede ngingazange ngibuke izwi lenkosi. Kunamazwi abhalwe encwadini kaMarko isahluko sesibili, amavesi amathathu kuphela, elesithathu, elesine nelesihlanu. Mark chapter 2 verses 3, 4 and 5. Ngizowafunda kafushane ngesizulu. Beza kuye bemthwele umuntu ofe uhlangothi ephethwe ngabantu abane. Bengenakusondela kuye ngenxa yezisixuku. Baqaqa uphahla lapho ekhona. Bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana, uthethelelwe izono zakho. eBhayibhelini lesizulu ivesi lesithathu nelesine likhuluma ngomuntu owayefe uhlangothi. Kodwa uma sibheka eBhayibhelini lesingesi siyacaciseleka ukuthi lo muntu owayeparalyzed efe uhlangothi
kwakungumuntu wesilisa noma kwakuyindoda. Yini esifunda la ukuthi ngalolu suku uJesu wayebuyele kwi-hometown yakhe eCapernaum. Abantu ke sebezwile ukuthi uJesu ukhona ezweni lakubo noma edolobheni langakubo, banqobelana kuye. Nawo amadoda amane anomhlobo wabo oyindoda naye lele phansi ufe uhlangothi. Ngishilo ekuqaleni ngathi thina sivamisile singabantu besilisa ukuya kodokotela noma emtholampilo. Namhlanje ke kulempilo esiphilayo maningi amadoda ahlaselwa izifo aze afe uhlangothi, ashawe istroke ngenxa yokudlondlobala kwezifo ezikhona emagazini wabo. Ezinye zalezo zifo, isifo sikashukela, i-blood pressure kanye ne-cholesterol. Ngiyakhuthaza ke bantu besilisa ukuthi nathi akungaze kufike leso sikhathi singazange sasukuma sayozihlola ukuthi sime kanjani maqondana nezempilo.